Mdala nje akuhlezi ungibuza into eyi-one, hayi bo. Wangibona nasi isikhwama ngiyahamba. Umuntu oyafunda akazilungisi njengawe Amanda. Okay, shuthi ngamele ngihambe ngiyiphara mina Awusho ukuthi hambe uyiphara. Hayi wena ungifuni vele ungifuni ngisho ukuthi ungifuni. Uma ubona kanjalo-ke Amanda, shuthi mina ngizoyicabangisisa le nto ade ishiwo umngane wami lo ukuthi uzokuthatha isonto elilodwa athi ukuqondisa kancane because mina ngikhathele wena. Hayi nango seqala usisi omdala uyangidakela phela manje. Sengiyakudakela, sengiyakudakela Amanda. Ufuna ungidayisa mina ukuthi Angikudayisi. Hayi ngeke. Wayengakhona ungicontrol ngi-right mina ngibonile. Hayi bo. Right ngeke. ke sisi wami. Khathele wena njalo ngiyinkinga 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 Amanda look Amanda this. Why? Nawe uzoze ukubone lokho ukuthi uyinkinga. Hayi ngeke ngisona inkinga mina ngi-right kabi. Hayi bo. Oh. Ngifana namanzi. Philiphi yami samba sawudani. Wena angiyanyisi. Amanda. Lalela moya, lalela moya. Ukhona yena, ukhona yena. We ubalo ubalo emadodeni and uyena. Ngivele ngiqhamuka kubona kunenkinga yini? We kodwa vele kade Hayi benzi uzoxoxela isigaxa oh umfana ugosi yibo. Ngex yami. Hawu. Usho isihlama lesi. Hawu musimbiza phela ngihlama umuntu. Uyisona. Ngikutshele ke oh hayibo. Yisho kalokuthi hayi bo yisho Yenzekile ngifuna lapha ukuyofunda phezulu mina eringini. sis. Oh yini ke nawe? Ngiyofunda ngi-serious for life wena madodeni. Lalela ke sisi uzongimela kancane. Sisi Imali. amabhuku ala chaza. Kanti uqeda nokubhala? Awuma kancane. Ima uxoxela isigaxa somfana. Hayi yezwa yini kusho siyaxoxa lapha nomfana ubhizi ifoni yaringa qhamuka usisi wakhona nje udishisiso yezwa oh uthi usisi wenkosi kwenzalani la kwenzalani la ngabona ngathi he yazi lo Ujwayela kabi ne. uyambona oh Kodwa iyakufanele into enza wena because wena uyathanda kakhulu abafana. hawu Serious straw hamba ulandelana Hayi bo, nabantu oh, abantu osuku. suyangilahla mina manje Wena umngani uzona wami. i-best Ima friend suyangilahla yami. manje wena. Hayi hayi wena uyazona i-best friend kodwa no-busy ulandelana ne-ex yami ngobani? Hayi bo. Uzayishaya sekugcineni. Mina Awuyayithanda into hayi bo uyena nje wangishelayo oh Qamelana nabami. Hayi kahle Wena uyathanda uzisholela phela. Kumele ba abafana bakushela hayi amantombazane. Hayi wena ushela abafana. Hayi bo ongigcine laphana ke Ha oh yezwa usaxoxa usaqhubeka. Ngisaxoxa phela Hey. indaba ingaka oh. Hayibo oh, hayibo oh. Loya mfana wadlala ngami yes. Iyaqhamuka intombi yakhona yes, ibhushela nesisi. Imtshela ukuthi nje kunengane lapha endlini. Enye ingane namanga wena. Hayibo uzowathi sihambeni phela. Umsindo, umsindo, Manje wena we. Usalele Umancane indaba wena, zethu umancane wena. Uzongimela wena uzongimela. Hayibo. Uzongimela. Ngusisi bo. Kodwa phela besincasa Besisaxoxa yini inkinga kunenkinga. Ngithe uzongimela. Ima sisaxoxa. Phela sami sofunda. Cha kayike lapho ukuthi Ngithe uzongimela. Ngithe uzongimela. Uzongimela. Ngifuna ukuthola. Uzongimela wena. Wena awuyibuki level yami sisi mina ngi-serious Hayibo. life. No life wakho Hayi, thola ngiyakwazi, 7 la. akwazi. Kahleni bo. Eh, wena, Thola ima, 7. Yini isikole nje? Wena wena nje awukuthi level yami. Hayi, Uzophusha kahle nje. nje. Ngizokuphusha. Lelo nginyana nalo. Cha phela bengixoxa indaba nje ona nje. Hayibo. Hayi shame. Amanda, Amanda solahla mina umngani wakho. Umngani wakho Amanda. Uthini wena? Ubala ungibiza ngomadodeni. Ungangijwayeli kabi wesisi uyezwa yini? Uyezwa yini? Yini ungangijwayeli kabi? Ungangijwayeli kabi wena. Yini nje isiqali? Kusek. Hayi shame. Sengilahle uAmanda. Hayi ngeke guys. Angiswele amagama njalo uma ngikubona ngiyajula fisa uba uyabona ndiyakuthanda wena uliphupho lifezeka Inhliziyo yami yonke igcwele uthando. Iba. Uthini? Uthi uyazi yena amayele egoli angihlanyisa mfethu nawe uyazazela nje. Ekuhlanyisa kuhlanyisa kuhlanyisa kugcina ungawatholi. Hayi khuleka nawe manje abafana sengizowathola. Yabona into yokushima yeni bafethu iyabheda. Khulukazi wena mfethu, mfethu uyashima nje. Ayikho indaba yakho wazi ukushela. Khululeka, sawubona. Come on. Hayi, come on mfethu, ukumjisa mfethu. Awukahle mfethu. Uzoke ngabe lizoke lipheleni isonto. Ungayitholanga. Wena, mina sikududuza. Nakya. Ha. Yo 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 yo. Ha ha ha. ha mama la. Yo. Njani? Uzomuhle. Hawu ngiyabonga. Oh, yo yo. Awunjani lapha mama? Hawu, ngi-right. Inkinga ilanga yabona nje. Uhlala ngaphi la ngaze ngakubona mama la? Oh, ngihlala ngapha ezansi. Ay, angikwazi-ke wena uqhamuka phi? Awu, ngihlezi ngihlalele ekhaya nje endlini yabo. Ibhizinisi ezinto. Oh, okay. Ngiyakuzwa. Awu mama awuthi nami. Inamba share. Kodwa ngizowunika-ke. Unowena-ke phela. Ngisebe ngizosebenza. Awuseke noma uthi nje mama lapho ngifake nenhliziyo zakho. Mama, Khona-ke ngizokubona. khululeka mama. All right. Awu, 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 tshela ubaba la. Bayabala bavuma lambana madoda. Tshela Singakapho. Ayisihle mfethu yo. Ukhethile. Tshela bana ngiyakwazi. Ngitshenile. Mfethu. Athi isonto Sekuphelile ngeliphelile. ukushima manje, sekuphelile ukushima manje, sekuphelile ukushima. Ndoda. Yo.